Umamthandazeli. Senguyekile futhi senginesikhathi sonke. So ngahamba ke ngaya kwi-Bible study ayisi-invite yona eMlazi. Mengifika kwi-Bible study ngabona nje ubaba wabantu engamazi. Ubaba uthobekile, unothando, uyahlonipha, uhamba nonkosikazi wakhe unothando. They are very loving. Angibazi ngiyaqala ukubabona mengithola kuthiwa uMama uSibiya noBaba uSibiya sihlangane nje ngabhuti Ntokozo sihambeke siye kwi-Bible study. Mesifika i-conductor yena uBaba uSibiya i-Bible study. Mefika uBaba uSibiya echaza izwi likaNkulunkulu nemidlela engabe siphila ngayo emhlabeni, and it just clicked ukuthi kahle kahle nayi mina impilo engiyiphilayo uNkulunkulu akangilethelanga kuba isigcila sezinto zale emhlabeni, and ngiyangazifila nami ngabona ukuthi kahle kahle angibelongi kulomhlaba lo. Ngiyazi ukuthi into engiyenzayo mina ayona ilefuna uNkulunkulu. So I was convicted ngaleso sikhathi ngiyaqala umbona lo baba lo, ngiyaqala ukuzwa lento, and I was like, this is the piece that has been missing kwi-puzzle yempilo yami, and it clicked. Wangachaza kubaba lo ukuthi kunendawo kuthike ekhaya labafundi ehlala abantwana baNkulunkulu abasindiswa abafuna ukuphila umngcwele abangabafundi baJesu Kristu. Wachaza nje ukuthi izinto ezizenzayo akuzona lezo uNkulunkulu naye wamkhipha kuma secular jobs lana amabhizinisi ayekuona naye uNkulunkulu wamkhipha ukuthi ufuna enze intando yakhe. So sasihleli nobhuti Ntokozo nesiswami nothande sasenabo, ngidepressed nje ngiyibuza ukuthi angisafuna ukubuyela emuva but ngifuna ukuya phambili, angibuka ngathi ngizoya kanjani phambili. Then after some time sithi sharishizwe kungavumi focus ubhuti Ntokozo bese yangitshela ukuthi yazi ngikhona le ndawo le and ngihlala khona mina kuthiwe ngamaphumulo ekhaya labafundi and kuhlala abantwana baNkulunkulu, so you are free to come. And I was like serious, athi yes. Ngithi ngidingeka ukuthi ngize nani, wathi nje just your soul. Ngangaphatha ngisho ngoba just your soul ikona nje ukudingala. I was so happy and I instantly decided to know this is the life I want to live. Ngifuna ukuphilela uNkulunkulu, ngifuna ukwenza intando kaNkulunkulu, ngifuna ukuphila ngezwi likaNkulunkulu, ngifuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu ngubani and ipurpose yakhe ngami yini emhlabeni. So ngadecide ke ngafika ekhaya kwalaphela iBible study, I think yaphela ngoSaturday mase ngibuyele ekhaya. I think ngabuyele ekhaya on a Monday because kwakumnandi ngihleli nabazalwane sahlukana nje kumnandi ngaye ekhaya. Ngafike the first person I told umntanami, my son who was 7 years by that time, evakashile ekhaya uhlala kubo, but ngamtshela ngahlala phansi naye so uthunga mthetho umntanami ngiyahamba sengiyophila lempilo le, ngifuna ukuphilela uNkulunkulu ngoba uma ngihamba lemhlabeni ngifuna ukwazi ukuthi umphefumulo wami uyapi, ngifuna ukuhamba sengiyenzile intando kaNkulunkulu. Umntanami it was so weird because uclose nobaba wakhe, uyamthanda nogogo wakhe, wathi umntanami uza nami la. So I was so happy wathi uJesu Kristu yena yamthanda, ufuna ukufunda ngoNkulunkulu. Sibe ngathi it's okay mifuna uza nami weza nami la. Then ngatshela abazali bami the following day, before ngitshela abazali bami ngatshela ubhuti wami of which ukhona naye la ilo mela naye eduze kwakho lapho, is my brother Salamana. So ngamtshela ngathi bhuti wami ngizwe ivangeli njengoba ngihambile and ngiyahamba, ngisafuna ukuphonisa amaseko, ngifuna ukuphilela uNkulunkulu, mina ngikhathele ilomhlaba, abantu abamfuna uNkulunkulu bayamzonda uJesu Kristu and ngifuna ukuzazi ukuthi ngizokwenzani emhlabeni. Ubhuti wami same time akamazi uBaba uSibiya, akayizwanga intshumayelo engiyizwile, iBible study engiyizwile, wathi uhamba nami same time. Then ngatshela abazali umama ngimtshela noBaba uStepfather wami nosisi wami, ubhuti wami omncane uvakashele ubaba wethu because umani bahlukana. Umani noStepfather bakhala, bonke bakhala, but ngamtshela uma ngathi ma angikwazi mina ukukhetha phakathi kwakho noNkulunkulu ngoba ngakhetha wena bese mina ngihamba qala emhlabeni bese ngisihogweni, bese wena uba neprivilege uNkulunkulu akwenzele umusa usale emhlabeni uguquka usindiswe. Ngathi mina uNkulunkulu njoba ubaba kuwena angizuthi mkhulu mina nami ubaba kumina, so imphefumulo yonke ibelonga uNkulunkulu. Anginilahli njoba ngihamba but ngiyanishiya, njoba nginishiya ngichaza ukuthi ningangilandela manifuna, mina ngifuna ukwenza intando kaNkulunkulu, ngizazi ukuthi ngizokwenza emhlabeni ngoba lempilo engiyiphilayo iyamanga, siphile sikhuliswa ngezinto ezingezona izintando kaNkulunkulu. So luckily ke uNkulunkulu wakuvumela lokho. Ngakusasa kuma mama nkosami, but kwangathi jike mina because I have taken the choice, this is the life I want to live, I want to follow Jesus Christ. And ngabuka umusa uNkosi uJesu angenzele yona, ngisuse emanyaleni enqaba nomphefumulo wami. Baningi abantu abangonanga njengami kodwa iNkosi uJesu Kristu yakhetha mina uhlengwa umphefumulo wami. So ngathi sathi ukuthi ngiyahamba njengoba ngihamba ngihla 24 ngeza nomntanami, ngeza nobhuti wami la ya kwamnandi. Safika ekhaya abafundi basamukela kamunandi
uthando olukhona la kufundwa ngeNkosi uJesu Kristu usuku nosuku. Sifunda ngentando kaNkulunkulu, sifunda izwi kaNkulunkulu, sihamba ngemiyalo kaNkulunkulu. Engitheme ngiqhathanisa nezwe, iyaklesha ezweni abantu banenzondo, bayabulalana, abathandani, kunezinto eziningi ephambana noNkulunkulu nemthetho kaNkulunkulu. Kodwa la sihlala ngokuthula, sihlala ngokuyiqoqa ngesimilo, ngentando kaNkulunkulu, ngothando. Uthando olungekho ngisho kuma relatives ngaphandle, ema relatives emndenini yethu alukho. Kodwa uthando la qhamuka abantu abaqhamuka endaweni engafani la, so abantu abahlukene ngokwendawo zokuhlala singazani, kodwa sitheme sesihlangene la kwacaca ukuthi sihlanganiswe umoya negazi lika Jesu Kristu. So kwamnandi khala abafundi sifunda ngoNkulunkulu. So nami ke ngilindela ngazazi ukuthi uNkulunkulu ungilethele njengoba ngisafunda, sifunda nje every day and kumnandi. Umntana wami ke wafika la, and to my very amazing experience ngisho njalo, umntanami since na 3 months wayephethwe i-eczema. Kubo bamzama ama-medical aid, eyiswe ibhedlela kodokotela emakliniki, bemnika i-medication but it didn't help him. Wathi ngathi mase ngifika la ngadecide ukuthi ngiyazini ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyaphilisa, lithi izwi likaNkulunkulu siphilisiwe ngemvimbo kaKristu sinokuphila okuchichimayo, lithi akukho okuhlula uNkulunkulu, okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kungenzeka. So ngakholwa ngathi yazi lo mntwana uzophila ngeNkosi uJesu Kristu. Ngathini ngathatha i-medication yakhe eyayimanage i-eczema, yayithi mengagovuzekanga kahle noma yaphela iqala ingane ivumbuka, wayephihlika, kuba ngathi utshapukile ebusweni, abhicika, azikuphi umzimba wonke. So ngadecide ngayishisa leyo medication, waba nama-healing sessions le ekhaya, ufundiswa izwi likaNkulunkulu, ulikhulume, uliphile, ukholwe. Usisi wem-assista engizothi uneswa le ekhaya wasekhaya labafundi, wemthatha njalo amenze session, amfundele izwi likaNkulunkulu, amtshela ukuthi akalazi izwi likaNkulunkulu, alikhulume, akholwe yilo. Uyena uthi umntwana wekholwa ngalendlela yokuthi kwayena wamangalisa. Umntwana wami, to my best surprise, after 2 days ngimiyekisile le medication, wavumbuka, wabhicika, wangathi uyabhicika, kodwa yakhalimeka, ibanga ngalendlela ayiyona ezweni. Kuthe after 2 days emva lokho umntwana isikhumba sakhe saphila and kwavele isikhumba esisha. Uthe ehamba lekhaya umntwana ubeserathi. Umntwana mina begcoba into ezispecial, egeza ngento ezispecial. Uthe ubaba owalanda ubaba wakhe, uthe ubaba wakhe emlando usegeza noma ingayiphi insipho, usegceba uvaselene njengazo zonke ingane. Kungangokuthi umntwana uyazi ukuthi waphiliswa iNkosi uJesu Kristu. And before hambele ekhaya ngamphupha eseglow eseright ethi ma uJesu ngiphilisile. Kuzobe namhlanje kubo kubufakazi nakubo bayazi ukuthi base behlulekile ama medicals everything ayisehlulekile, kodwa namhlanje umntanami uJesu Kristu umphilisile wamlapha. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongenzela umusa, wangithanda, wangikhetha, and wangangikhetha ngedwa. Ngibonga nje ukuthi ukhiphe nomfowethu, wamkhipha ezweni, wamsindisa. Ngisathandazela nabanye abantwana baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abenzele umusa, abambulela iqiniso lakhe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi engcwele and uyaphilisa, uyindlela uyiqiniso ukuphila, uyena kuphela okwazi ukuza uNkulunkulu ngaye. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Mhlambe senze singomama, mhlambe njengoba kade uvakashela emangalo we-CRL na-MEC, ngiyethemba nani nizwile ukuthi bathini. Mhlambe ake sithi mhlambe kugcina kuvalwa lapha ekhaya, mhlambe luthini uvuko lwakho ngalokho, and mhlambe futhi okunye mhlambe mawuzubaba uthi akakwazi ukuxosha abantu, mhlambe wena mabethi hamba la uzohamba yini, or futhi makwenzeka gcina kwenzeka kuvaliwe kuzokwenzekani? Okay, engakusho nje mina kuqala ukuthi ngokwazi kwami nami uqobo angizange ngize ngiforce umuntu ukuthi ngize lekhaya. Ngilethe uNkulunkulu mina lekhaya, of which njengoba ngichazile ukuthi kwakuyisifiso sami vele ngikulangazelele enhlizweni, and izwi liyasho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuhlola izifiso zethu noma izinto esisilangazelelayo enhlizweni yethu. So ngenza la mina nguNkulunkulu, so ukuhamba kwami nala ngizotshela uNkulunkulu noma kuzovuma uNkulunkulu. If ngisuswa ngenkani umthetho walelizwe, it's okay, uNkulunkulu uyabona, and kodwa engwaziyo it will be against my will,
and against God's will. Angithandi mina ukuhamba la because ngizofunda ngeNkosi uJesu Kristu. Uma ngiphuma la ngezweni ayikho into engiyoyenza ezweni. Angene umbuso walelizwe, mina ngombuso kaNkulunkulu. So if ivalwa le ndawo uNkulunkulu kuphela owaziyo nozongiholela lapho fanele ngiye khona. Angazi angikwazi ukupredicta ngoba izwi laNkulunkulu lithi singakhathazeki ngengomuso ngoba ingomuso likhathalelo kwalo. So mina ngiphila ngezwi laNkulunkulu lithi singakhathazeki ngalutho, sifunde kuphela umbuso kaNkulunkulu nentando yaNkulunkulu. So angikhathazekile, I'm just relaxed. Phela intando yaNkulunkulu ezowenzeka, so ngizovumela yona yenzeke. Amen. Nice. Ayi,